emakhosini bogogo nabomkhulu. So manje ngizokhuluma nomoya ovamsile ukuhambisana nomuntu onamakhosi, amabutho lawo. Right? Sizokhuluma ngamabutho. Amabutho bantu abadala, inkosi yayingahambi iyedwa. Inkosi yayihamba namadoda noma abantu abayivikelayo abasebenza ebukhosini abasebenzela inkosi. Before uya enkosini udila namabutho. Inkosi mangabe kunempi ithumela amabutho ukuthi hambani niyolwa izimpi. Umuntu makahlasela inkosi kulwa amabutho. So it was rare ukuthi inkosi we access. You understand? Even inkosi mandulo beyithi mayiye emanzini kuba nomuntu noma inyanga ekhethekile kuthiwe le inyanga yasebukhosini, ngoba akusinoma ubani ufanele abone inkosi inqunu. That's why inkosi beyivamisile ukuthi mayiswe emanzini izoyiswa emanzini kungena abantu mhlambe ebusuku ngezikhathi ezithize ihambe namabutho into ekanjalo. Uyabona, ngoba inkosi it can be easily accessed noma kwaziwe indaba zenkosi ukuthi kuyenzakaleni. Abanye abantu baye bathi gogo ngiphupha ama-bees. Yabo, ama-bees abonise umoya, nawo umoya wamakhosi. Mawubona ama-bees amaningi ngiyothola ukuthi amakhosi aza namabutho wayo. You understand? So maybe wena uzobona amadoda amaningi, uphupha amadoda amaningi ahlele entabeni ahuba ingoma ezakudala amadoda, noma ubona amadoda amaningi alwa izimpi, noma ke amabutho lawo. Noma uthi ephupheni uyagadlwa wena kuqhamuka amadoda amaningi ngemikhonto akuvikele, amabutho lawo. So most of the time uye mawunamakhosi ube namabutho. Kodwa njengayo yonke imimoya iyahlanjululwa, because sometimes kuza amakhosi noma kuza amabutho kuthola ukuthi kunegazi abahamba nalo, bahamba babulala labantu, bahamba banamaqala labantu. You understand? Noma kuze umuntu owayesebenzela inkosi eyakini azavele kuwena athi ngicela ungihlambulule, because now that spirit it's regarded as umoya wasebukhosini ngoba wawusebenza nenkosi yakini. So naye lo muntu angadinga kwesinye isikhathi ukuthi umlungisele kumaqala ahamba awayenza. So kuningi bantu abadala kodwa kujulile. Kodwa I know it doesn't make sense maybe for some of you because of mhlambe awukaqondi, kodwa eventually maso understand, so kwazi nokuthi uhlukanisa amaphupho wakho, so kwazi ukuthi ulalele umoya, then everything will make sense for you emakhosini. Ngiyabonga.